Wanta
Yeah.
sizosiphindisela emva phela usathane webabelezi manje mangabe seyibajwa kanje vele kukimba uzikhala kaphaka sibonge kakhulu asazi ukuthi sebezosikipela yini imiphumela yokuqala ngicela ukuthi makuwukuthi kuzoba yini imiphumela lisize ngokuthi usheshwe asifuna abantu bawe bebulawa indlala sokuvele kudonsile siyacela ukuthi kule phase elandelayo sizophuthuma ngempela mayikho kodwa makuwukuthi seshayele sesithe hayi sishaye kanye sasha lungile siyabonga kakhulu mphezulu siyabuyakho sanibonani bathandekayo ntambama ama-trustee ashiye u-660 660 trustees abafundisi 3,120.50 cents. Right, amakhosikazi abafundisi oJeffro 5,090 cents. Siyaqhubeka yini ulady president na office lakhe kanye nomongameli 180 cela bashayele izandla umanyana lo mama 1,196.70 1,196.70 amadodana 3,751.30 ngicela ngimele ngiphinde kabili before ngishayisa ngithe amadodana 3,751.30 cents. Onobhayibheli kanye nabavangeli 211 rand 211 shalalisa izintombi 1,012 rand 50 cents. 1012.5. YMG committee 300 rands. Abasha 692.80 cents. $692.80. Sunday school 950. Amakosa 334.20 cents. Siyaqhubeka. Man.
Sala, Swaziland, Umshanyelo, benze 925. Envelopini, benze no 16,400 rands. Isiyonke, it's 17,325. 17,325. Transvaal, Umshanyelo, yenze 1,483, 1483. Envelopini, ipete u 10,000. Isiyonke, it's 11,483. Cape, what is this? Cape Umshanyelo, yenze 1080, 40 cents. 1080, 40 cents. Bu envelope, they pay 18,000. Isiyonke, it's 19,080. 19,080. KZN, KZN, Ikangi. KZN yenzeni? Ikangi. Oh. Abaletana mflopina. Baletushayelo water, 2,097 rand trade. No envelope. President. Let's see. 2,097 rand 20 cents. Maisha. The gate people when they want to be free and they transfer. I say we do so too. Yo, come on, just Natal. Come on.